Bani ngithulula inkazimulo yami-ke phakathi kwenu. Webandla maningaphuthelwa ukuthululelwa kwenkazimulo yami. Yethululwa inkazimulo yami. Ivumele uyamukele inkazimulo yami ngoba ikhebuya kimi inkazimulo. Ilimana, ilikhanaya, ili kulabo abavuma icebo lami, kulabo abavuma intando yami. Nginamandla okwenza konke nangaphezulu, ngikwenza konke nangaphezulu konke nangaphezulu. Asizwaneni ke bantu kulabo abavuma intando yami bengikhonza ngokweqiniso bengangihlanganisi nezinye izinto mina ngenza konke nangaphezulu konke nangaphezulu everything and beyond what your mind can measure, everything and above what your heart thinks and desires. Ilimana, ilimana, akukho kungehlulayo, akukho kungehlulayo. Hlalani entandweni yami, yenze yami intando ngokupheleleyo, ingamukele ngenhliziyo esihlanzekileyo, futhi ngimthandile, futhi ngiyaziqhenya ngani, nginebandla lami elingihloniphayo, elingithobelayo, lingelami-ke leli bandla-ke, lingelami. Sizwane-ke nje lapho-ke, konke kungokwami okuphakathi-ke kwale ndawo. Siseze phambi kobuso bakhe bazalwane. No one had said you must sit down. Rise on your feet. Phakamisa izandla zakho, uNkulunkulu uyakhuluma. Lalelani niqonde ukuyala kwabo ngoba kuvela kimi. Lalelani niqonde ukukhuluma kwabo phezu kwempilo zenu. Just in case you have not been observing, they are chosen by me. I send them to relay messages, to speak upon your lives. Now you better realize and receive. They are my servants. They are my servants. They are. Siyabonga, Nkulunkulu. Ngibaphathe eheneke futhi-ke ngiyabaphakamisa-ke esengikhuluma-ke kukhona konke. Hey! Khona konke makwazeke bathumile babizwe yimi. Inimoya, inimoya. Ehe, ehe. Ay, abanye, ay, bayazibiza, bezibizela kimi. Aya, laya, ha. Ngithanda bonke abantu. Kepha I send out an instruction and converse with the person. Then we meet. We meet a divine meeting. And we get into agreement. And izwe nevumayo, inhliziyo evumayo iyazi ukuthi ngenza konke. Nanini nanini ngikothembekile obiza inceku uyayazi indlela whatever that may come ngiyayazi indlela anginofihlelwa akukho kusithekile-ke. Ah, ihebandla thokozani nijabule ebukhoneni bami ilakhe nithokoze ngenhliziyo yenu yonke nazi ukuba niyavusiswa ngokusebenzela elami igama nibathwala babizwe yimi impela nibasekela babizwe yimi impela ehe ileye ilikha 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 ilikha. Ukhulume uNkulunkulu, bazalwane. Ukhulume uNkulunkulu. Usazokhuluma futhi kule ndawo. Lalela okushiwo uNkulunkulu. Kuthathe ubeke enhliziyweni yakho. Kuthathe uthi ngingcwele. Ngihamba ngokugcwele. Kuthathe ukuhlalisa enhliziyweni yakho. Ungenzi okuphambene nalokho akukhulumile.